Ndumandumane yadume ezizweni isihlahla somzebe nontela mzimba beje beje mfazweni empahla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto okwazi igazi ntaba ikhala amanzi dictionary ndaba ididi umndeni nginibingele yonke indawo lapha enikhona ngibingele abase-Johannesburg ngibingele abase-Cape Town ngibingele dumelang kaofela mo le leng teng namhlanje ke ngiphansi endaweni yase ngihamba nosisi okudume kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana olimele elimala egameni lobuyoni noma elimala egameni laseziyoni siyakubingelela ubani igama lakho sisi UThabisile wakaNtombela. Thabisile wakaNtombela Mahlobo. Ngicabanga ukuthi sikukhulekela umkhokha. Angithi bafana bami. Sikhulekela umkhokha umshophi. UsiZulu. Sikhulekela umshophi owenzekile, owenzeke kusisi. Ngiyazi ukuthi bazalwane induku ithintwa kakhulu la kakhulu. Yes. Yabona uma ingathintwa manje induku, lowasiza ngasho athi hawu ibhadi lami. Ibhadi lami, inkosi yami nangu uwes. Kodwa ngicela abafana bami namhlanje senze into eyodwa. Aniyibambe amantombi. Niwabambe nje. Mani wabamba amantombi bafana bami, ngicela niyenze nje. Ngicela niqine kuphi? Iqine, iqine kuphela isigqi. Ngifake isigqi, ngifake igeja phansi. Mani kuthiwa stop. Obaba bethi stop wathi umoya. Same time njani? Niyama. Nithule nya nonke nithule. Ngilalele umoya ukuthi uthini. Angithi nizweni. Amen. Ngicela bazalwane ukuthi umndeni sisi wami. Woza woza nomndeni wakho. Umndeni wakho. Umndeni walo sisi. Abeze la bonke la esendle. Yabo manje namhlanje into esiyenzayo siyakhuleka manje. Kuqala. Kuqala. Bazalwane ngiyacela. Mina into engizoyenza ukuze kungabi nzima la. Into engizoyenza ilula. Ukuze ngingayothi abazalwane ngivala abantu. Mina ngicela ukuthula ngizohlabelela nje. Okwamanje ngizothula ngihlabelele. Uma abathandazi sebethi ayawungene nawe ngizongena ziye phambili. Kodwa okwamanje ngicela bazalwane umoya la ekhaya ukhululekile uvunyele uvumelekile abantu engicela sifocus kubona namba kodwa umoya bazalwane uphephetha la onjani othanda khona umoya uphephetha la othanda khona sicela ukuthi bazalwane singawuvali kwezinye indawo uma ubona kodwa ngicela nizame ukukhontrola kakhulu ukuthi ufocus kakhulu la.